Okay, asibingelele endaweni zonke lapho abalaleli nababukeli bethu bekhona. Namhlanje ke sinesihambeli sethu umfoka Gwala usuka le ehlala Nkosi. Insizwa ke lena ke namakhono angajwayelekile futhi amangalisayo. Kodwa ke ake mina ngingageqi amagula sengathi ngemuka ngoba ukhona umfoka Gwala ukuthi kube uye ozochaza kabanzi ngalo lonke lolu daba. Umfoka Gwala asikubingelele sikwamukele ohlelweni. Hayi siyabonga ngiyabonga kakhulu hayi kuyaphileka. Sibusisi wakwaGwala lo. Okwanongoma lehlala Nkosi njengoba seshilo umsakazi. Ngiyabingelela nje South Africa. Ngibingelela South Africa ngijabule futhi nokufika la ngalolu suku. Siyabonga kakhulu mfoka Mphephethe ukuthi usuke kude kangakale ehlala Nkosi kwaNongoma uzofika la kwelika Banana ukuzohlala phansi kanye nathi sixoxe ngomsebenzi wakho owenzayo ongajwayelekile. Abantu abaningi bake bakubona lapha ya ohlelweni ekuthiwa iSA Got Talent. Bahlabe kumxhwele. Sabona impela abantu eSouth Africa benyakaza bebona lento engajwayelekile umuntu ekwazi ukuthi ashaya itrumpet ngomlomo. Leli khono elifana naleli uqale nini ukwazi ukuthi unalo? La ngiqale khona into engikhule ngiyithanda umusic nje. Ngingena namakhwaya esontweni ngoba lento ivocal. Ngeke uzuyenza ungakwazi ukucula isoprano kahle kahle. Ihumming yesoprano. Ngiqale uqala nje ukuvela ngama ngidlala abantu beyibuka beyithanda ngiqale ngo2015. Kodwa ukuyipractice ngisayeloko ngibhemba ngiyakhumbula ngo2004. Lapho bengisenza training ye-art le ama paintings. Ngoba i-art yona engiphila ngayo le yokudweba. Okay. Ngisekuyi training yakhona ke ngo2004. Ngiyakhumbula ukuthi ngikuyi-training ngangibanga umsindo impela kodwa ungakacaci. Kodwa ukucaca komsindo wayo ukuthi uphume manje lo msindo nomuntu othanda umusic awulalele kuqale la ko2015. Okay. So uma iqala ke la ko2015 into okuwena obonile ukuthi unekhono la noma mhlambe umuntu oseceleni omunye okuzwile wabe sekutshela ukuthi unekhono la lento. Yona angazi ngayichaza ithi kodwa ukuqala kwayo ukuvela abantu baseceleni abangikhuthazile. Ngoba even ngisho nokuhlangana nemali nje mathi ngiyogibela nje transport. Mangise rank nje ngithi ngiyadlala ngiyakhalisa hayi mabeke bangizwe phela bebengibiza. Befuna ukuzwa ukuthi yini lento ekhalayo. Kuqale kanjalo kahle kahle ukuthi ngikubone ukuthi lento lena into engangiphilisa. Kodwa nje nakhona ku-SS Got Talent oba ngiqale kugubhu lwami. Ngeke ngaye kolunye uhlelo kwa-KZN ugubhu lwami. Ngakhuthazwa abantu nje. Kakhulukazi abantu abancoma into uzoyibona ukuthi hayi kufanele iye kuphi. Abantu kakhulu. Sho ukuthi abaningi bakubona sebekubona nje la ku-SA Got Talent akhona ukuthi ubuqala ukuvela amabona kude usuke wavela nalapha na kugubhu lwami. Sengeke ngavela impela. Ngaqala nje ngaqala kugubhu lwami kahle. Kwakuwumpunyaka ovela kugubhu lwami. Kwaku 2015. 2015. 2015. Hayi bayithanda kakhulu impela. Mhlambe ma usithatha usibuyisela khona lapha na kugubhu lwami. Ubani owaba umxhumanisi phakathi kwakho kanye neshow leyo yogubhu lwami? Kwakusekhona uNomkelemane, uNomkelemane la. Ngikhumbula liyansizwa. Bele noMagumede. Yes. Hayi lapha ngangihleli nabo ngiguest nje. Cishe kwabe i-hour lonke. Ngihleli ngiguest. Ilona la ngidayisa kakhulu la ngikhuthaza futhi. Ukuthi ngenze lo msebenzi ngubona ukuthi uyitalent impela nje. Ubani lona okuxhumanisa? Engihlekisayo lokubuza. Ngabe ngafika nje ku-KZN TV mina ngokubona ukuthi lento mangidlala abantu bayithanda. Ngavela ngafika e-reception
ngatshela usisi engamfica khona ukuthi ngine talent elikanje. Ngangabe ngisalokho ngichaza ukuthi talent ngavele ngamculela nje. Oh, okay. Hayi wangimisa ke baseyobabiza ngaphakathi bonke. Babona lento ayibayithanda impela bangihlelela usuku lwe-interview kwenzeka kanjalo nje. So balihlela ngalelo langa ofike ngalo ukuthi ke ngelinye ilanga uzobuya usuzeke manje ohlelweni. Bathatha inamba bahlela ukuthi ngosuku oluthile ngizofika. Sho ukuthi manje uma ke uqhathanisa lapha nakugubhu lwami nangala ku-SA Got Talent ikuphi la othi uma ubona ukuthi hayi yila khona abantu abaningi abangibone khona la kulezi zinhlelo zoyi2 ngoba ngicabanga ukuthi abanye bethu baqale ukwazi nokubona la ku-SA Got Talent. Ya ngenxa ye social media sisebenza kakhulu i social media manje. Yikho bengibone kakhulu kulokwe SA Got Talent. Kwi TV abangibonanga kakhulu. Kodwa la ko Facebook na ko TikTok ila engiqala ukuvela khona nje. Ama video nje ngoba nako lonyaka ngoJanuary betrenda kakhulu ama video. Futhi i social media engisize kakhulu la ku SA Got Talent. Kanti kugubhu lwami i-social media engakabi namandla ngoba inamandla manje. Amehluko la. Nakho-ke manje sesikubona ke usuyatrenda la ku-SA Got Talent. Usuka eKZN uyahamba uyale eGoli la owafike wabonakalisa khona ukuthi uphethe ko DJ Fresh lapha yana owathi uma ngabe bebona wenza into yakho kwayibona bangakholwa lento abayizwayo nabayibonayo ukuthi iphuma emlonyeni wakho ngoba belindele ukuthi uzofika uphethe i-instrument uma bekubuza ukuthi wayiqeqeshelwa yini uthi cha uma bebuza ukuthi iphi uthi hayi izophuma emlonyeni. So uma ngabe ke usufika lapha yana uzwa lembuzo akuzange kube khona mhlambe ukuthi ngiyenzeka mhlambe ugcine ungalithola ithuba lokuthi uperform ngoba balindele uzophatha i-instrument. Hayi ngangathukile kulokho ngoba baqale bayicheck ingakaveli ku-TV. Okay. Kodwa okwangithusa after yona ngathuswa ukuthi ngibe uqala wenza leya performance. Ukuperforma ngetrumpet ungayiphethe. Cishe ngathi umhlaba wonke nje. Ngabo uqala ngayithuka ekugcineni mase ngilandelela. Sengiya ko Google ngithi ngiya check umuntu owenza lento engiyenza ngathola cishe oyedwa kumhlaba wonke. Kwaba into kanjalo engithuse ekugcineni nendlela abamangala ngayo lapha. Yangithusa nje ekugcineni mase ngenza i-research nami uthi hayi lento ngathi yenziwa yimi kuphela. Igama ovela ngalo lapha ya ku-SA Got Talent uvela Human T. Igama wena olethiwe ekhaya usibusiso. Yeah. So leli ka Human T uma mhlawumbe ungasithatha nje usibeke liqhamuka kanjani lichaza ukuthini livela kanjani? Lelo lavela kahle kahle babethe human trumpet. Okay. Bathi human trumpet bathi ngi-human trumpet. Ngase ngithanda leli gama leli. Ngase ngigcina nga-creator i-stage name sami ngo-Human T. Okay. Ngenza kanjalo. Oh yeah. Ukuthi Human T no human trumpet Human trumpet kahle. Oh yeah. Hayi no kuzwakala kahle kakhulu. Uma ke mhlambe ke manje sesibuka ke usuphuma ke lapha ya ku-SA Got Talent. Sesikubonile koma TV, sakubona nasemaphepheni, sakubona nje nako onke ama social media platforms utrend. Wamukeleke kanjani emphakathini wangakini uma ngabe usubuya lapha abantu sebekubonile la koma TV? Hayi khona ngimukelekile kakhulu. Nginotisile la ku social media ku Facebook epage le SA Got Talent ila ngifike ngabona khona ukuthi ngimukeleke ngempela umsebenzi bawuthandile. Abantu abebebukela umsebenzi wami nje na ku Facebook ama comment abo
Hayi abanye bathi hhayi angihambi impela ngiye kule yase-America. Bathi kufanele nje ngivele ngiye khona. Abaningi kakhulu abangibone la kwi-social media. So i-South Africa hayi ngizizwa nje ingimukelile impela. Aha. Uma uzwa abantu abanye bethi impela sekufanele manje uye ku-computer le emazweni omhlaba ko-America. Wena uzibone ukulungela ukufanele ukuthi uye khona uma usuzwa abantu bekhuthaza ngalolu hlobo. Hayi impela ngiyibone ngikulungela impela. Aha. Ngiyibone ngikulungela ngoba nala e-South Africa ngokwethalente lele nginalo. Akekho umuntu engathi ngeke ngaba ne-competition naye ngakho lokho kube kwakuyikho kuphela. Aye ngekho amanye amakhono abantu hayi impela hayi ngabe ngikude kakhulu. So i-competition yami vele nangokwephupho lami nje ngiyabona ukuthi hayi eyomhlaba wonke kahle kahle. Akusiye la e-South Africa kuphela. So njengoba uthi uyedwa kuphela omunye umuntu osoke wambona owenza lolu hlobo lomculo uthi ashaya i-trumpet ngomlomo. Usakhumbula ukuthi kambe utholakala kuphi nezwe? Hayi angibangisana kodwa nje ngabona owe-beatbox. Aha. Khona nomunye wase-Nigeria manje odlala yona i-trumpet ngomlomo. Ukhona ose-Nigeria naye ngeke ngihlangane naye la ku-TikTok. Okay. Bengakanakisisi ukuthi ubani yabo into enjalo. Kodwa senginakho impela ukuhlangana nabantu abadlala lo msindo manje. Lapha na TikTok mhlawumbe abanye bazofisa ukwazi ukuthi ubani ukuze bakulandele. Uzibiza ngobani ku-TikTok? Ku-TikTok uthi @gwalasbu15. Oh, Gwalasbu. Yeah. Oh, okay. All right. Hayi. Ukhuluma indaba ye-America ukuthi kunabantu abakhuthaza ukuthi uhambe uyokhompyutha e-America. Abekho asebake baxhumanisa noma baqhamuka ngakhona noma mhlambe abakwi-level yokuthi bangakwazi ukuxhumanisa nakhona kwi-America Got Talent. Asebake mhlambe wahlangana nabo noma bakuthinta. Hayi abekho abaphambili engiyaka kanjalo. Kimi nje into engisizile kucishe kufana nasekuqaleni uku-advise nje abantu nama-comment la ku-social media ukuthi angiye khona. Ngibese ngiya-ke online ngoba izinto ey'ningi sezenzeka online ngazama ukurejista bagcine bengiphendulile futhi ukuthi bayibonile into zami namavidiyo ami. So ngingasho ukuthi njengamanje ngilinde impendulo ukuthi bayangibiza noma cha. Mawukuthi futhi ngiyehluleka uma bengangibizi kulokhu ngizophinda ngizame futhi nangonyaka ozayo. Kodwa nje hayi nginephupho impela lokuthi ngigcine ngiyokhompyutha khona. Okuthi uwena osazama ukuthi uxhumane nabo okwamanje akekho umuntu okulekelelayo. Hayi ongilekelelayo impela akekho besavelile. Usaqhamuke nje ngathina abashoyo bayasho kodwa basholo kude. Into eyiningi-ke uma suke into eyisiphiwo vele nawe uyayizwa ukuthi hayi kumele ngenze ukuthi ngekufikela nje. So nami ngingasho ukuthi into kanjalo nje okwamanje. So after ke manje ubonakala ke usutrenda kanje nodumo selizwakala impela ukuthi selifikile. Ushintsho lwempilo lube ngakanani? Ama bookings ayangena eindaweni bayak-invite ukuthi uzoperform. Amathuba njalo ayaqhamuka kodwa ngokwempilo ke ngokwezimali ayikho impela into engathi serious esikenzeka. Kodwa futhi ngokuthola ithuba lokuthi ngiyodlala lokho ngiyakwenza ngoba ngisenenkolelo yona leyo ukuthi into uma ufuna ukuyenza ibe ibhizinisi kufanele uqale ulahlekelwe. Engicabanga ukuthi kukhona vele kwi-language yebhizinisi lokho ukuthi kufanele ulahlekelwe uma uzoqala into. Ngingasho ukuthi ngisekuleyo process leyo ukuthi nje la imbizwa khona njengasemasontweni noma kudlalwa mhlawumbe kunama-festival. Ngimukela lokho engikutholayo kwamanje. Ngingasho kanjalo. Enhlizweni yami ngisenokuthi ngisawuphusha lo msebenzi ngisafuna uvele nje. Bewazi abantu engicabanga ukuthi khona isikhathi la nami sokufanele khona mase igama selikahle
sengingaqala ke manje ukuthi ngenze sure ukuthi ngitholakala ngemali kuhleleke kahle kodwa nje kwamanje ayakahleleki kusho ukuthi okwamanje noma ubani office ukuthi uzonandisa emcimbini wakhe kwamukelekile ukuthi angakumema uzonandisa ngale kokuthi akhathazeke ngokuthi akukhokhele noma akubhuke noma ngeke ngisho kanjalo msakazi aha into eqinisweni support iyadingeka vele nami sekunelisekile ngendlela esengiphushe ngayo umsebenzi makuthiwa qhamuka nje nombani kufanele azi ukuthi kumele akhokhe vele akulungiselele lokho angisho lokho engusho ukuthi sengiyidayisela ukuthi umuntu mayicabanga ukuthi ngizodlala nje sekuzobalula kanjalo oh yeah nombani oqhamukayo owazi ukuthi ufuna into ehlukile hayi engangithinta impela sesengaqala ke manje ngikhuluma ngendaba yemali ngoba ngicabanga ukuthi ukuyi-advertise ngoba bengazi seku-right impela manje oh yeah hayi ngoba phela ekugcineni kuyindleko nakho ukutravela ukuhamba uya la odingeka khona nakhona mhlawumbe uthola kude futhi udinge uphinde futhi ulale konke lokho kudinga imali so okungenani uma kuuthi mhlawumbe khona umuntu onesifiso sokuthi akulekelele ukukhangisa emphakathini noma emcimbini leyo okungena nakakuhlangabeze ngeindleko lezi zokuthi ukwazi ukufinyelela emcimbini uphinde futhi ukwazi nokuthola okuya ethunjini mhlambe nokunye nje okuncane okuhambiselana nezimo ezinjalo ngasanje sekuba ukuthi nje kufanele ukhiphe ephaketheni lakho ukuya le kude kuyena umuntu odinga ukuthi uzonandisa emcimbini wakhe kunjalo impela yeah leli khono lakho elingajwayelekile ngalolu hlobo Mfokagwala uma ngabe ulibuka uba naso isifiso mhlambe sokuthi ngelinye ilanga uzithole usurecord usukhiqiza umculo otholakala mhlambe nakuma media nakuma social media platforms nakuma media platforms nje at large ayimpela kunjalo nginesifiso sikanjalo nje ukuthi ngiye studio nami kube khona engidayisayo futhi senginesiqiniseko ukuthi abantu bengakuthenga ngoba ayilo msindo bawuthanda ngempela sengiyayazi into ekufanele ngiyihambise futhi ebantwini sekusele nje lona ithuba le ukuthi ngibe nedeal nestudio ngisebenze ngazi ukuthi ngihambisa muphi umsebenzi ngoba ngingasho nje ukuthi mhlawumbe ingoma esenginazo ngingasho ukuthi imsindo hayi ingoma imsindo le yami engiyenzayo isingazenza ingoma zibe u6 okay singayikhiphi impela ukudweba lokho uke wathi fahla kancane ngakho ukuthi into nayo oyenzayo le yokudweba iyona nto kahle kahle ukudweba yona nto empilweni yami bengazi ukuthi iyona nto eyimpilo kimi engizophila ngayo lokhu nje kuqhamuke manje nje lokho ukudweba ikona engikhule nakho impela kusukela nje emabangeni aphansi okufunda kuze kube manje iyona nto nje engikhule nayo bengazi ukuthi ngiphila ngayo nje lokho music kuvele nje manje la ku-2015 lokho kudweba kodwa ngikona engikhule nakho impela nje ubonakala uyinsizwa enamakhono amaningi ahlukene ngoba awugcini ngokudweba awugcini futhi ngokushaya itrumpet ngomlomo imapha amanye amakhono mhlambe ongaphinde futhi usimangaze ngawo nje esingakawaboni mhlambe osasigodlele wona sawafihlile ayibona kuningi ngoba ngisho kuba umgijimi ngeke agijime okay 2014 nje ngathi intambo eshawayo lo wasebholwa uMthembu ngangikhona kulowo mjaho lo i-Comrades Marathon khona iyona nto bengiyenza ke leyo yokugijima amaphambilini futhi engingayibala naye emakhonweni ukuthi nginawo bangigijime noSoweto township to township to Oceans i-Ocean ayigijimanga ngagijima uLundi to Nongoma okay ama-race amaningi wagijimile iyona nto engingasho futhi ukuthi nginekhono layo nasekubhukudeni futhi
nasebhukudeni. Swimming pool umuntu ngeke amenze ngekhona sengeke ngabakhipha impela abaninganyana. Ngakuthatha nakho njengekhono. Ngoba umuntu nje ama-lifeguard manganakile ngiyamkhipha umuntu mina mayemenza. Ngasho ukuthi kuseyingxenye yamakhono enginawo. Okay, ake sibuyele kancane mhlambe la kuleli lo kugijima. I-Comrades uyigijime mhlambe ihlandla ezingaki? Hayi ngayigijima kanye. Ayigijima kanye i-Comrades. Wayiqeda? Ngayiqeda noma ngangena ntambama kodwa nje ngayiqeda yona. Ekuyinto-ke ke uma uyiqedile uhlezi uyiqhenya ngalokho. Comrades ngoba nasemqondweni into engiyifunde ngayo ikhanda isineke. Uma une-experience yokugijima loyo mjaho umqondo wakho uyaba nesineke ukuthi ungajahi. Umuntu uma umbone ephumelela ngoba unumber 1 mina wafika le phambili ngile emuva ngingakafiki ngisho halfway. Kodwa nje ngabuya nokujabulela into eyi-1 ukuthi ngaqeda nje ngaze ngiquleke angithathwanga moto ngayiqeda mina nje ngqo. Uboqala futhi ukuyingenela. Ngiqala futhi ukuyingenela. So kuyi-experience emnandi mhlawumbe ngizizwa njengayo number 1. So la ekugijimeni ubani lo wayekukhuthaza ekugqugquzela ukuthi uzogcina uzithole usuphakathi kwi-Comrades Marathon ngoba i-Comrades Marathon akusiyona into ongalala namhlanje uvuke kusasa usuyoyingenela. Into edinga ukuthi uyilungiselele ube nesikhathi uphinde futhi ugijime nama-race okuqualifyela ukuthi uyongenela yona. Ngoba le race ngayigijima ngisasebenza emayini okhupha. Khona umlungu wayekhona laphana uLoki Bottas. Uyena wayengikhuthaza emjahweni eminingi angisupporta nangamateki. Nento eyiningi. Ngasho ukuthi yena wangikhuthaza kulokhu kwemjaho. Comrade impela yena wangikhuthaza nje. Ekhaya isupport ingakanani yawo wonke lo msebenzi owenzayo njengensizwa ebonakala inamakhono amaningi ahlukene? Ekhaya ngingasho ukuthi ikhona isupport. Kakhulukazi mangibatshela abazali ngisenabo-ke mina. Akekho umuntu oyigxekayo into engiyenza mangisho nje ekhaya ukuthi ngiyokwenza ukuthi. Ngingasho lokho ukuthi kuyisupport enkulu akekho wakwakhipha igama lokuthi mhlawumbe ngathi ungiqeda amandla. Ngibona bekujabulela impela into engisuke ngiyenza noma ngasiphi isikhathi. Bayakholelwa kakhulu kimi ekhaya bafowethu nabo abazali bami nodadewethu. So i-support ngingasho ukuthi nginayo. So lapha ekhaya njengaba kukhona abafowenu kanye nabodadewenu lamakhono onawo bakhona abanye abanawo noma wena nje vele wayingane ehlukile nje ekhaya enalamakhono noma eba nalezi zinto ezenzayo? Bakhona banakho bekukhombisa ukuthi bafethu laba badala kakhulu nasesikoleni bekukhombisa ukuthi banawo amakhono ancike kulawo enginawo. Kodwa mina into engisiza kakhulu ukuthi ngiye kwi-training yakhona. Kakhulukazi leyo kudweba. Okay. Lokho ko-music haya ngikufundela nganhlobo lokho ko-music. Engikufundelile impela nje ngikufundela e-Bed Center. Ilokho kwe-art ukudweba. So ngasizwa yikho-ke khona ukuthi ngiye kwi-training. Kodwa belikhona kukhombisa ukuthi likhona leli khono lapha ekhaya. Mhlambe ke uma ke manje sesibuyela emuva kuleli okuyilona elingajwayelekile okwengempela leli esiqale ngokukhuluma ngalo lokushaya i-trumpet ngomlomo. Uma ubuka ikusasa lakho kulona ulibona linjani? Mhlambe nje masibuka manje in 5 years to come okuthi ku-2030 uzibona kuphi mhlambe nalo? Hayi lona angisabi lutho impela ngalo. Ilona khona lami engiligarantile ukuthi linayo impumelelo mangisaphila nje. Futhi into engijabulelayo yonke iminyaka enginokha kuyo ngilokhu ngibona ivuleka nje. So ngiyabona ukuthi iphupho lami ngalo lizogcina lifezekile impela. Bakhona mhlambe abaculi ofisa ukusebenza nabo abavela bakhona endimeni yomculo mhlambe kulaba sebevela sebezakhela igama ukuthi ufisa ukusebenzisana kunye nabo ngale ndlela le yokuthi wena uzongena
ngetrumpet eshawa ngomlomo hayi le neshawa as an instrument ephathekayo. Hayi bakhona impela abaculi engifisa ukusebenza nabo nje lapha kwi-deep house ngakujabulela ukusebenza nabantu abanjengo Black Coffee. Okay. Kwi-gospel ngakujabulela ukusebenza nabo Joyous Celebration. Khona indawo ngeke ngiyibone lapho ukuthi mangathiwa ngiyaqhamuka la. Ikhona into kanjalo. Baningi ke nabanye ngoba even nabo Big Zulu music wabo futhi uyahambisana futhi nalento engiyenzayo. Uyabona ukuthi khona la kushoda khona uhuman T khona. Hayi khona impela la ngeke ngizokhona kwezinye ingoma. Oh yeah. Ngibuza ubala i-deep house, ubala i-gospel, ubala nomculo lona ngicabanga ukuthi ubizwa bacula i-afro pop, afro jazz. Afro jazz. Ngiyempela lapha. So omuphi umculo okuyiwona okukhuthaza noma ubukela kuwona ukuthi ukhuthazeke kule wena ophiwe kuyona ye-human trumpet? Ngasho ake nje i-artist engikhuthazile kakhulu uHugh Masekela, uBrian Hugh Masekela. Oh, okay. Ngoba ngiyakhumbula ama-audition ami okuqala ngise Cape Town ngaperforma ingoma ecreatwe yimi. Kodwa bayizwa umsindo engiyidlalayo ukuthi ngijwayele ukulalela uBrian Hugh Masekela. Base benginika ingoma le ngaya ngayo kuma semifinal i-Grazing in the Grass kaHugh Masekela. Ngadlala ngayo lapha. Amanothayo acisha afana nengoma enga-auditiona ngaye engangiyikhandele yona. Okay. Ngasho kanjalo ukuthi ukulalela ama-live performance akho uHugh Masekela ayi ikona ungikhuthazile ngoba even namanje nje ngilokhu ngicosha khona Oh yeah. Bakhona abanye abantu mhlambe obakhuthazayo noma obafundisayo ukuthi uyenza kanjani lento. Mhlambe ababonisa benogqozi nabo bafisa ukuyenza bafana nabo ukuthi bashaye i-trumpet ngomlomo. Yeah, ikhona. Angeke ngisho kanjalo. Into enzakalayo lokho engifuna ukukreate mina. Ngifuna ukusungula umculo oyi-acapella kodwa uhamba nayo le instrument le. Mangathi wakhona okwazi ukulandelela ngoba kuyi-humming. Bakhona engingabafundisa mhlambe ekuhambeni kwesikhathi. Kodwa okwamanje ngoba nami mangiperform isikhathi eside ayikuyangikhathaza lento le. Inzima ukuthi ungathi ngifundisa umuntu nendlela owangithatha ngayo isikhathi ukufunda akusiyinto umuntu angayifunda manje. So into nje ngathi i-gift nje seceleni. Ya kodwa nginakho ukuthi mase ngiyenza ngempela isiphumelele ayikuthi ngidlale ne-live band kuphela. I-original yakho ifuna abantu abazohamisha behambisane nayo uyoba mnandi mase kanjalo. Oh yeah. Okuthi bakhona abanye osoba identified mhlawumbe ubona ukuthi abona lapho ngingakwazi ukuyenza lento yenzeke uma ngabasondeza eduzane mhlambe bona bashayile humming lo okhuluma ngayo and then bese uyaqhamuka wena uvuthela icilongo lakho eliqhamuka emlonyeni. Kunjalo bakhona sekubabonile. Khona abafana nje abasebancane. Oh yeah. Bakhona sekubabonile impela kodwa angakaba test. Usababukele kude nje wabona ukuthi basebenzeka nabo. Ngakhuluma nje nalo omdala kubuthi hayi madoda ngifuna ukusebenza nani. Into kanjalo nje ngingasho ukuthi ayilindeleke. Ikhona into kanjalo esizoyiqala nayo. Oh yeah. Yeah, ngoba ke kuyacaca ukuthi isikhathi sethu asisamile kahle. Mhlambe athini amazwi okugcina ongafisa ukuthi uwadlulisele bona bonke abantu asebeke babona uHuman T bezwa futhi ngoHuman T abanesifiso futhi sokuthi bambone uHuman T eqhubeke phambili eyenza lento efika kuma platforms amakhulu mhlambe efikinyela nalapha nako America Has Got Talent. Athini mhlambe amazwi ogcina ongafisa okwadlulisela emphakathini? Into engayidlulisela emphakathini ebalulekile kakhulu lento yokubekezela nokuba noxolo ibalulekile mawumuntu. Ngoba njengamanje ibanga engilihambayo kulento yomusic
impumelelo esazoba khona iseningi indawo bazongibona kuzo kodwa into esizayo empilweni ukubekezela ube noxolo ngoba izinto ezisazokwenzeka manje ukusuka manje kuyale ama-artist amanye amakhulu engengawanqenqa ukuthi ngifuna ukusebenzisana nawo asazosondela so leyo kubekezela yona engathi ngiyayikhuthaza nokuthi uxole ngoba mase sondela lama-artist akufanele futhi ngilwe nawo kufanele wabekezelele yabona ube ngathi u-right ngaba abantu so into kanjalo engiyifundile kule ndima le kodwa nje i-feeling enginayo nje engingayikhuthaza kufanele uma umuntu ukholelwe kuwe kodwa ube nalo uxolo nokubekezela ungadinwa ufuna ubeke phansi nje umoya so ngiyikhuluma kahle le ngoba ayikafiki lapho kodwa iyeza yona so ileyo nje into engiyifundile nje empilweni yazi bengithi isha mazogcina wafuna ukuthi siyiva kodwa manje ngizithola ngilingeka ukuthi mhlambe ngifisa ukwazi amagama nje ambala ukuthi obani mhlamba abambala balabantu okhuluma ngabo oke wathi ukusondela kubona kodwa bavele bahlehla bona uma kuthi kungenzeka mhlamba ukuthi usihlebele obani labo hayi ngizobagodla uzobagodla namhlanje cha noma nje nanini ngisho sengivelile engingasho nje ukuthi nawe umsakazo into engakufundisa yona nolalele kuyinto enkulu le ngisho leyo kubekezela nje nokuthi ube noxolo ikona okwenza uphumelele empilweni kunjalo nje uma ukhuluma ngeyoxolo bathi bathanda abantu abashona bakhuluma ngama-vibes kuzwakala kuyi-vibe ehambiselana nokukholwa leyo unakho yini ukusondelana nento ephathelene nekholwa ngeke ngazokhuluma indaba yokuthi nasemasontweni unakho ukuthi afike khona uperform ngithanda kakhulu le nkolo ngoba imfihlo yayo into eyiningi mina engiyicela uNkulunkulu ziyenzeka futhi ngoba ngikhuluma ngale nto engikhuluma ngayo ngiyazizwa nje njengamanje ukuthi hayi sekuyisikhathi sempumelelo yonke into ngiyizwa kimi uNkulunkulu uyakhuluma emzimbeni wakho uma umuntu enye nje imfihlo le engayisho uma ukuthi uyakhuleka ngempela ukhulekela impumelelo uyizwa ingakafiki impumelelo mina kunendonga engengayidweba umsakazi mangaxoxela uthola ukuthi ngihlezi ngilumbuka ngithi hey ngiyafisa ngelinye ilanga ukuyodweba lapha ngifisa ukuyodweba mahhala ngiyi-advertise ngoba uma usemgwaqeni ngiyabona ukuthi mangadweba lapha nga-advertiseka kodwa ungathola isimanga mhlambe zi-more than 4 indonga ngifisa kanjalo kodwa ngithuke ngelinye ilanga umuntu esengibiza umnikazi walo mhlawumbe angilanda angise kulo lolo donga ngithi hawu lolo donga engikade kanje ngangilufisa usefuna ngizomenzela so imfihlo enkulu leyo uma uthi uyakholwa uyakholelwa kuwe into uma uyifisa ngempela kuyi-proof ukuthi iyenzeka yona nto nje umsebenzi nje uzolandela nje ngizosuka la ngiyowenza umsebenzi kanjalo okay umsebenzi engiyowenza nje ngiyodweba khona udonga engikade ngangilobuka kodwa sengithola i-call mangithi ngiyaba-attenda labantu bayangithatha bangisa kulolu donga lolu bazobonisa lento ekade vele ofisa ukuyenza ngichaza lento yokukholwa ukuthi ikanjalo into uma uyibuka ukuthi ufisa ukufika khona ubona kwenzeka ngohlelo lakhela ngempela ungalwazi wena ubona usukhona so impilo yami nami ihamba kanjalo nje kunjalo nje ngicabanga ukuthi ngiyobe ngingaceli into enkulu uma sengithi mhlambe ongakaze ezwe uHuman T eyenza lento yakhe uSibusiso Mfokagwala ophinda boHuman T i-stage name sakhe uma mhlawumbe ungamuthi nje kabili kathathu ayizwe lento ukuthi uma uyikhipha kanjani ayingayishaya hayi ake ubenzele ababukeli besemakhaya besabukele ukuze babe ofakazi ukuthi ngempela uyena uHuman T ngempela noma bembona ku-SA Got Talent ngabe sengathi hayi uHuman T wokuzakhela nje lona oqhamuka khona la nje emaqoqasini ngayishaya nje uzoyishaya kancane ngoba busy hayi
hayi ngiyishare kanjalo ngoba yabona usibe sizogcina sesidonsa amehla abantu abaningi kanti bekade singaqondile lokho besiqonde nje ukuthi sihlalele nje sixoxele ukuze abantu bazi ukuthi khona umuntu ekuthiwa uHumanity onethalente elingajwayelekile abangakwazi ukuthi bamthole abafisa ukuxhumana nawe bangathola kuphi uyafisa mhlawumbe ukuthi bakuthinte direct kwifoni yakho noma mhlawumbe ufisa bagcine ngokuthinta lapha kuma social media platforms ya ngicabanga nje okwamanje bengangithinta ku TikTok bengi-inbox khona okay ithi @gwalasbu15 ku TikTok ngithola lapha ama-video ami uzowafica khona nokunye okuningi uzokufica khona lapha ku TikTok lapha na ku Facebook ungakatholakali ku Facebook ngosibusiso Israel aha okay ayike mfoka kwala asibonge ngaleli thuba osiphela lokuthi sihlale kanye nawe sixoxe kanye nawe kube intokozo enkulu kakhulu kithini ukuthi sibe naleli thuba elikhethekile ngalolu hlobo siyakholwa ukuthi ke asiqali sigcina uba nawe sazophinde futhi sibe nawe nangokulandelayo kunjalo impela ayike asivalelise ke emakhaya kubalaleli indawo zonke lapho bekhona ngiyabonga kakhulu nami leli thuba asibone ngokuzayo ngiyathemba sisazohlangana msakazi ayike siyabonga kakhulu sibonge emakhaya yebo